Asikho isikhathi sozokusinisa amahleza la. Into engidinga kuwena iqiniso njengoba linjalo. Ungalokhu ngishonisa lena lena, uyangizwa? Nqawe ngiyakholelwa kuwena. Ingakho ngisebenza ngokusemandleni ukuthi lento iphele. Kodwa ngiyaxolisa, umphathi wami udinga ugwetshiwe. Ha, bewumubi nje nami bengamqondi kahle kahle ukuthi usima kanjani. Beqonde into engingayazi nje. Indaba sesihlale amasumane ngale ndaweni. Umfowethu ukhiphe iqiniso. Mama, mina ngicabanga ukuthi umuntu akayazi ngampela lento lena ayazi umuntu. Uma ngabe engayazi. Ya, umnandi kunje la. Hlezi la. Hey. Hey, thula wena. Hey man. Amazwi akhe impela engazuthi kuzomele nje Mntungwa siwafeze ngokukhulu ukushesha ngoba ungakhohlwa icala icala kanti futhi icala aliboli. Elakhe yedwa ke lingaboli leso belibanjwe. Kodwa ngingathuli kuningi okushintshile ngaye. Okay, into enhle ukuthi uphumile. Kodwa methi kuningi okushintshile uqonda ukuthini? Uthe uzobuya ngifonele sibonane. Ngingathuki uma ngimbona. Yebo khona ngiyazi ukuthi angeke ngize ngikholakale futhi akulula ukukholakala kwalento. Kodwa bheka la. Angikaze ngiyenze yonke lento le. Yebo khona ngambona umuntu wafika phambi kwawo amamehlo ekwenza konke lokho kodwa umuntu engingamazi. Noma ngathiwa ngiyazama ngifuna ukuthi ngimthole angazi nokuthi uhlalaphi lo muntu. Sazoshoba la nkosikazi yabo. Sazoshoba baba. Ubo bazowena ngobona. We baba mina ngazi lutho ngebhola nkosi yami. Yes, wena ndoda usho usangibona. Singifike senze umsebenzi omkhulu. Wena uzokwenza nje ekugcineni. Izandla emva kwekhanda lakho. Yabo into engiyifuna kuwena nje. Ngifuna ukuthi ungalingi nje uyakaziswa. Ungalingi nje unyakaze. Siyasuka la. Manje uyahamba siyalapha yakakhumalo. Ngifuna uyoconfessa. Ubatshele lonke iqiniso ukuthi wena umuntu wabulala indodakazi yakho. Uzoba right. Asambe siswana. Ye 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 ye.